Ngiyanibingelela. Enhla nasezansi ningizimu nenyakatho ntshonalanga nempumalanga. Uze kodwa lonibingelelayo. Akukhulumeki. Akukhulumeki umoya wami ubuhlungu kakhulu. Umoya wami ubuhlungu kakhulu nje, ubuhlungu kakhulu umoya wami ngani ngoba angazi noma ngizothi mhlawumbe ngizovuka ngiyaphupha uyabona ibuhlungu lento ngani ngoba ngiyazi ukuthi abaningi ngibuka la ama video eh, circulate ngisendelwa abantu enhla nasezansi kuthiwa hawu umkhulu awuqinisile indaba kasiqiniseko Angifuni mina ukuthi bafowethu sike sihlalele lolo daba ngani ngoba eh bafowethu engakukhuluma ngabuya futhi ngakusasa ngathi cha lokho okunjalo ngiyakuhoxisa cabanga ukuthi 4 days back eh ngoba ngikhumbula kahle into enjalo ngayikhuluma evidweni ngathi siqiniseko akabhasobhe ngani ngoba eh kunesibonakaliso engisibonayo ngaye ukuthi kunabantu abazingela ukuphila kwakhe ngibuhlungu ngani ngoba uyazi ukuthi kunabantu abacabanga kancane la ngaphandle abazothi hayi uzikode uyazana nezinkabi kanti angazani naye inkabi mina eh ngibonile icomment efana naleyo ngani ngoba kuke kavela ukuthi kena eh zikode ndini lo wageza abantu ababulala udubula ngibuhlungu nje ngaleyo nto eh ngiyacela singane sikamama mangabe lento ikhona angifuni ukuyikholwa angazani nabantu mina khulumeke eh ngayibona into mina engayibona ngaleso sikhathi engayibona ngaso ngayikhuluma futhi ngathukwa left right and center ngathukwa ngathiwa ngiwusomathuba ngiyinyanga mbumbulu ngafonelwa ngicabanga ngafonelwa kuba usiqiniseko uzokhumbula ubhuti owangifonela angazi noma umalume noma nombaba omncane nombani wathi zikode sisibonile isibonakaliso ngicela ukuthi umfana ngimlethe kuwena zikode eh wenza izaba ozenzayo ngoba into mayiseyibonakele ngathi mina wathi kodwa eh umfana ngiyazama ukumbonisa ukuthi eze kuwena kodwa ey ngathi kunhlanga zimuka nomoya ngathi mina ayi no bhuti man bekuyisibonakaliso isibonakaliso mase sibonakale mase sibonakele siye singenzeki eh angiyikhukhumezi ngalokhu ngani ngoba abantu ebebengangithembi sebethi hayi sizothi sesiqala ukukuthemba angisho ukuthi ngithembeni qhubekani nibe esigabeni ebenikusona eh ngozikode eh okay athi ubhuti lo ngizozama ukukhuluma nosiqiniseko size naye kusho ukuthi ke nabahlulana ngani ngoba kunomuntu owangifonela engeke ngize ngimusho ngoba naye udumile eh wangifonela wathi no zikode ngiyacela bhuti ngicela ukuthi uhambe usihoxise lesa statement ngani ngoba eh lo mfana ucasuka uyafa uthe lo mfana zikode uyabona le lenyanga ewuzikode ngizomyeka uDecember angangafa ngoDecember ngimyeke uJanuary angangafa ngoJanuary uzikode akaphinda asebenze esigodlweni sakhe eh ngiyowubulala ngiwuqede umsebenzi wakhe sibonisane nalo mfowethu wayengifonela eh, ukuthi no angihoxisa istatement ngithi no kulungile mfowethu kodwa ke uyothini ngaleli dlozi kusho ukuthi ngingabaza amandla alo wathi mfowethu ungabusakucabanga lokho eh ngani ngoba umsebenzi wakho uzofa ngoba awuzazi izitha ezizoqhamuka ngaleso sikhathi usiqiniseko uma ithuka la kuma social media eh, eh ekucindezela ngendlela yokucindezela ngayo ngathi no it's okay wamthatha usiqiniseko wamfaka ku conference Sakhuluma sababathathu. Ngathi isiqiniseko kulungile mfowethu ngiyaxolisa. Yena wayengathanda ukukhuluma kusho ukuthi wayephatheke kabuhlungu noma ngangimcika. Ngathi kulungile mfowethu kusasa oh ngathi ngizoyenza manje ivideo ukuthi ngiyihoxise le yanto. Ngempela ivideo ngayenza. Ngayihoxisa into ngasho ukuthi no bengingasuyena isiqiniseko kodwa ngibone nje kulabantu laba abathuka abaculi bakamaskandi kodwa ngiqangelo yena. Iyona ndlela engakhuluma ngayo leyo. I'm very disappointed ngani ngoba umuntu okuyena owayengihlanganise nosiqiniseko lo ngimfonele from izolo ngifuna ukuzwa ukuthi mfowethu iqiniso leli engilizwayo ngani ngoba ngiyazi bayazwana naye. Angaze ngimthole kuze kube manje. Uyabona? Angaze ngize ngimthole loyo muntu loyo. Mina ngibuhlungu emoyeni bafowethu, angifuni ukungasho. Ngibuhlungu emoyeni, ngibuhlungu kakhulu mangabe ngempela lento ikhona ngani ngoba ngafuna ukuyithemba ngani ngoba mina ngiye ngazi ukuthi kena ukubona ukubonakala kwesibonakaliso sorry Scott, leyo nto leyo isuke seyindlulile. Ngangena ku life kaSiqiniseko ngakusasa. Ngangena ngathula. Wakhuluma uSiqiniseko mabemtshela abantu, hey bathe wena ziqoqe uzolimala. Wathi hey lama comment enayangicika, angitsheli ngenyanga eziphuphile mina. Uyabona? Akwangangiphatha kabuhlungu futhi lokho. Ngiqhubeke ngu live ngulalele. Ya likhulu lento, mina ngishaya uvalo, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Mndeni waka Mvelase ngiyaxolisa kakhulu bafowethu, niduduzeke emndenini, niduduzeke bafowethu. Mhlawumbe nani ningaze ningibheke mhlawumbe ngenye indlela ukuthi hawu zikode ndini lo, mhlawumbe uyazana nabantu ababulala abafowethu. Cha ukuthi angibazi, ngiyinyanga nje leyasendulo ekwazi ukubona izinto ezisemfihlakalweni. Ngiyaxolisa bafowethu, phephisani. uNkulunkulu uyapha, uNkulunkulu uyathatha ngesikhathi esingalindile ngaso. Umuntu mangabe ezalwa siyajabula emhlabeni, mangabe kufika isikhathi sakhe sokugcina bajabule ngale, thina sikhale ngapha. Hey bafowethu, sukela izolo angikho right, umoya wami ubuhlungu kakhulu. Into eyenza ukuthi ube buhlungu kakhulu umoya wami ngani ngoba ngibuka ukuthi emndenini kuzoba ngazathi mhlawumbe ngiyazana nabalimazi, kanti ngempela angazi lutho. Uyabona? Ayi mangabe ikhona lento umoya wami ubuhlungu. Ngize ngamfonela izolo uSiqiniseko. I think I will also even put i-voice note ngimshiyele yona. Namanje akakaze ayivule. Ngimncenga ngithi bhuti mangabe uyadlala man, ngiyakucela mfana kithi, ngicela ubuye bhuti man please, ngani ngoba umoya wami ubuhlungu kakhulu. Phephisani mndeni, phephisani, phephisani, lehla ngalingihle. Bese ngicela futhi nabantu abakujabulelayo ukufa komuntu, ningayenzi lento ngani ngoba sonke sizofa ngendlela futhi ehluka. Mvelase, ayi bhuti ngeke bhuti, hayi bhuti ngeke bhuti, ngitshele bhuti ukuthi ke nayo into engekho lento engiyibonayo mfowethu. Hayi bhuti ngeke, ngicela ungitshele mfowethu. Hayi mfowethu ngicela ungitshele mfowethu, ngiyakucela mfowethu, noma usutshele mina-ke mfowethu, abanye abantu ungasabatshelanga, ngiyakucela, ngiyakucela, ngiyakucela Siqiniseko mfowethu. Ah Siqiniseko ngiyakucela mfowethu. Ah Siqiniseko mfowethu. Hayi mfethu ngeke, ngicela utshele mina, ngiyakucela bhuti, ngiyakucela mfethu. Ngicela.